ngithi umculo lona bebaba ngithi umculo lona baba wongenza umnyama nambana abantu baba sanibonani usiphewa gcwensa lona Ithole Lendidane bafuthu ngizonithula nayo i-album yeThole Lendidane ezophuma nge-3 zika November bafuthu ngisacela support kakhulu isihloko sayo sithi umnyama nambani nge-3 noma kanjani zaphuma ngizacela ukuthi ningidownload kakhulu online ngoba njengamanje lapho abaculi esebedla khona ikakhulu njengamanje esikhathini samanje Angeke uzungithinte